Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Ntambama. Kunomlayezo engicela ukuwudlulisa, ngicela ningawuthathi kancane. Ngibona umbono kuzosa kube namhlanje. Isikhathi beku-2:55 ekuseni. Ngabona umbono engathi uyabuya uJesu. Into ebuhlungu nengiphathe kabi ngeke ngasala mina. Ngasaliswa into encane. Ngibona umbono ngiphuphe ngazethi siyahamba sibathathu singabantu besifazane. La besihamba khona bebekhona nje abantu bebaningi. Angibonanga imizi kodwa bengibabona nje abantu behamba njengokujwayelekile emhlabeni nje basiphila sihamba senze sikwenzayo. Laba ebengihamba nabo ababili oyedwa wabo wathi wavele nje sihamba sixoxa singanakile wathi nje awubhekani nakho-ke lokho. Masithi siyabheka simbone ebheka phezulu, masithi sibheka phezulu ukuthi ubhekani sibone ukukhanya kuvela phezulu. Le ndawo bekuvela kiyo ukukhanya bekungathi lokukhanya kudrowishekile kwaba u-round kwase kuhlukaniswa kayi-4. Usho ukuthi uma wenza isikwele esi-round bese phakathi udwebe imigqa uhlukanise kayi-4 kube amaphatha awu-4. Bekunokukhanya lapho, kunokukhanya okungakaze kubonakale. Ngale kwaloko kukhanya, emva kokukhanya lapho, angithi kukhanya phezulu njengoba masila emhlabeni sibuka phezulu esibhakabhakeni. Abanye bathi kusemkhathini masibuka le phezulu bekulapho lokukhanya. Emva kwalokukhanya kunenhlokomo emangazayo kodwa abantu kade becula lapho asizange sibone nokuthi besibona nje lokukhanya. Uma sisabheka lokukhanya sonke sayifila lento ukuthi uJesu usefikile uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Ngambona uJesu endiza njengokhozi uqobo lwakhe, endiza yena uqobo njengokhozi. Ungathi uyandiza njengokhozi kodwa ilevel akade ndiza kiyo ubengaphakami kuya phezulu, ubehamba nje ngelevel eyi-1 kodwa umuno wakhe ukhomba umuno wakhe. La khombe khona bekuvele kuphakama abantu, akhombe endaweni yodwa kodwa bebebaningi abantu abaphakamayo. Siyababona labantu sisemhlabeni beyaphakama, sesiyaqala siyaqala kunesililo lapho sesiyakhala. Bayaphakama abantu baya phezulu, asibaboni uma bengena lapha phezulu bangena kodwa siyababona besuka emhlabeni bephakama. Inhlokomo ilokhu ishilo phezulu ngathi ukhona umuntu othi bajabulelela abantu ababuya emhlabeni. uJesu uyaqhubeka la, uyahamba la ekhombe khona nje ngomuno wakhe. Usuka abantu basuka endaweni eziningi baphakame, yena ukhombe endaweni eyodwa kusuka abantu baphakame. Wafika la sikhona ngisihamba sibathathu, wakhomba nangakithi leli side engingakilo. Basuka laba abayi-2 ebengihamba nabo baphakama. Ngasala mina, ngasala abazalwane. Ngisaliswa ukuthi bengidlishe phisi. Akhomba uJesu badlula baphakama abantu ababili ebengihamba nabo. Ukhomba kube kanye adlule, mayesedlulile akasabuyi. Uthe mayedlula kwangathi kukhona umuntu othi kimi usaliswa ukuthi udlishe phisi. Ngayikhipha le shephisi. Wathi lo muntu usaliswa ukuthi udlishe phisi into yeyifebe. Shephisi ukudla kweyifebe. Wadlula ngayikhipha ishephisi ngayilahla. Ngafisa ngathi ngabe uyabuya uzongikhomba. Ngingaboni ukuthi kodwa ngingasaliswa into encane kangaka. Ngafisa ngathi ngabe uyabuya uzongikhomba, zangasabuya.
Hayi, isililo besilapho kubantu abasele emhlabeni. Hayi, ukukhala bekulapho, nami ngikhala kanye nabo. Hayi bazalwane, kubuhlungu ukusala. Hayi, into ebesiyikhala kwavuka elinye ilanga ubaba uSibiya efundisa eshwe khona isifundo lapha asho khona ukuthi kunamadimoni aboshiwe ayodedelwa emva kwe-rapture. Kwavuka kimi ukuthi hawu Nkosi yami, asezophuma-ke lawo madimoni. Hawu, ayadedelwa-ke lawo madimoni, sizoba yini? Hawu, omunye nomunye ubekhala esakhe isililo. Akekho kade sanako omunye, akekho kade nako omunye. Abanye bekhala beme nemindeni yabo nabantwana besele bonke. Nami ngikhalela abantwana bami ukuthi sisele. Hey bazalwane, into eyenza ngingene, ngifuna ukusho ukuthi noma ngabe incane kangakanani into oyenzayo, noma ngabe incane ngale ndlela yokuthi uyibuka ungayinaki, kodwa yazi ukuthi mayiphambene noJesu, mayiphambene nentando kaNkulunkulu, uyosala uma ngabe leyo nto iphambene nentando kaNkulunkulu. Angihlwithwanga bazalwane, ngisalile, ngasaliswa ukuthi bengidla ishephisi. Ngifuna ukunitshela iqiniso, ishephisi bengiyidla ngiyithanda, kodwa angisayidli. Mhlampe nginenyanga noma 2 months ngiyiyekile. Ngakhuzwa nje umntwana, ntombazanyana nje, mhlampe unabo 25, 24, umntwana kamakhelwane. Uyangazi ukuthi ngiyashumayela, athi kimi engibona ngidla ishephisi, wathi gogo, ungayidli ishephisi wena ngoba uyashumayela. Ngathi mina inani? Wathi ishephisi into yeyifebe. Wathi laba omahosha mabedla ishephisi bathanda ukuyiqhumisa, iyenza ukuthi amadoda abheke ngakubo. Wathi ishephisi into yeyifebe. Bazalwane, ngamangala, ngikhuzwa umntwana. Ngayiyeka ngalelo langa, ngayikhipha ngaso leso sikhathi, ngayilahla ngoba ngangingazi. Ngayilahla, ngisayidla ishephisi, kodwa ephusheni ngiphuphe ngisala ngidla ishephisi. Bazalwane, ngiyanicela, noma ngabe into incane kangakanani, noma ngabe uyibona incane kangakanani phambi kaNkulunkulu, mayisono isono, mayisono isono. Kubiza ukudela konke, noma ngabe ukubona kukuncane kodwa kudele, noma ngabe ukuthanda kanjani kudele. Hayi, kubuhlungu bazalwane ukusala, ubone abantu bekhuphuka, ubabone and bebengandizi, bebekhuphuka straight. Uma ubona umuntu emile, bebekhuphuka straight, bevele behambe nje uJesu mekhomba, bengathi bayakhuphuka nje, bakhuphuka ba-straight. Siyababona bekhuphuka, kodwa sibaboni ukuthi bangena kuphi, baphelela kuphi. Kodwa into ebizwakala inhlokoma ebisezulwini. Kodwa kungizwisa ubuhlungu kakhulu, isililo sethu thina ebesele emhlabeni, angaze ngiyibone into enje. Ngiyanicela bazalwane, ngiyanicela, asingakuthathi kancane esifundiswa khona, asingakuthathi kancane uJesu akushoyo. Uma ekhuluma nawe yenza lokho akushoyo, uyabuya uJesu. Sizosala sesishilo ukuthi sisindisiwe, sizosala sishumayelile. Ngiyashumayela kodwa ngisalile, ngayibona ngisala. Bese kuyimi esengimemezela, ngimemezela ngithi hawu safa amadimoni. Zavuka iy'mfundiso kaBaba uSibiya, bese ngimemezela lokho ngithi hawu safa amadimoni. Nkosi yami, sizoba yini? Sekuzodedelwa nalawa aboshiwe, sizoba yini? Engifuna ukunitshela lokho nje, ukuthi uJesu uyabuya uJesu, futhi akekho kude, useduze. Uyabuya uJesu. Ekubuyeni kwakhe sizosala, noma singasho ukuthi sisindisiwe, kodwa uma singenzi intando yakhe sizosala.